Sanibonani emakhaya. Igama lami mina ngumthuli wakwaButhelezi. Ake sibheke isethulo sethu sanamhlanje. Isethulo sethu sanamhlanje noma into engizokhuluma ngayo namhlanje ngizokhuluma ngomdlalo zinhlamvumagama. Lo umdlalo osiza ekufundeni amagama. Lapha ke sikhuluma ngomdlalo osiza ukufunda amagama esiZulu kulabo abafuna ukufunda amagama esiZulu. Lona umdlalo osiza ukufunda amagama esiZulu. Ngakho-ke abantu la noma abafundi bangafunda amagama sakudlala bedlala umdlalo kepha futhi befunda amagama esiZulu. Ilokho engizokhuluma ngakho namhlanje. Lo mdlalo okubalekile okumele sikwazi ukuthi uthathelwe emdlalweni wesiNgisi okuthiwa uWordle. Uthathelwe lapho lo mdlalo wasuguqulwa ukuze ukwazi uhambelana nezinhlamvu zamagama esiZulu, ukwazi ukuhambelana namagama esiZulu, futhi ukwazi ukuhambelana nesiZulu uqobo lwaso isiZulu. Ake sibone ukuthi lo mdlalo usebenza kanjani. Umdlalo zinhlamvumagama, uhlelo olusamdlalo lokufunda amagama esiZulu. Ekusokubheka-ke lapha-ke soqale sibheke imbala. La imibala-ke ibalulekile kulo mdlalo ngoba yiyo ebonisa umkhondo wokuthi iyiphi impendulo okuyiyona yona. Sobona ukuthi imbala la isebenza kanjani kulolu hlelo. Sobona nobuso bohlelo noma inkundla yohlelo sibone ukuthi lubukeka kanjani, sibone futhi nokuthi lusetshenziswa kanjani. Sobona namathumbu ohlelo, sibone ukuthi uhlelo lwakheke kanjani. Okubalekile-ke la sokubona ukuthi lolu hlelo lwakhiwe ngohlelo lokwakha izinhlelo zeziqoqela lwazi. Ngakho-ke lolu hlelo lomdlalo zinhlamvumagama lwakhiwe kusetshenziswa iPython. Sobona umbala omhlophe, sibone ukuthi usho ukuthini kulo mdlalo. Sobona umbala oluphuzi, sibone ukuthi usho ukuthini kulo mdlalo. Siphinde sibone futhi nombala osaluhlazana, sibone nawo ukuthi kahle kahle usho ukuthini kulo mdlalo. Ake siqhubeke. Lapha-ke njengoba bese ngishilo, imbala idlale indima ebalulekile la ngoba imbala yiyo ekhomba umkhondo ukuthi-ke umdlali engabe uzokwazi ukuthola impendulo okuyiyona yona noma impendulo eyamukelekile. Okubalekile-ke la ngalolu hlelo ukuthi-ke umdlali kumele aqagele igama. Kudlalwa ngokuthi umdlali kufanele aqagele igama ngokufunda imibala. Uma umdlali ekwazile uqagela igama ngokubuka izinhlamvu zamagama nangokubuka imbala, umdlali wakwazi uqagela igama okuyilona lona, lowo mdlali uyobe sewunqobile lo mdlalo lo. Kepha ake sibheke futhi, ake sibone nje imbala la. Umbala omhlophe sobona ukuthi wenzani, sibone umbala oluphuzi, sibone nombala osaluhlazana. Kulo mdlalo-ke umbala omhlophe uma kudlala lo mdlalo, umdlali ufika afake izinhlamvu zamagama. Lapha kufakwe izinhlamvu zamagama ezinhlanu kuphela. Uma ulapha umdlali-ke kufanele aqagele igama elilindelekile ngokubuka imbala. Umdlali la uma elobe izinhlamvu zamagama kwase lapha ezikhaleni zohlelo kwavela umbala omhlophe, lapho kusho ukuthi lezo zinhlamvu ezilotshwe umdlali azikho kuleli gama leli yena okufanele ukuba aliqagele noma alithole. Lo mbala usho kanjalo umbala omhlophe ukuthi lezi zinhlamvu ezifakiwe ohlelweni azikho nhlobo kuleli gama leli elifanele liqagelwe umdlali wohlelo. Ngakho-ke umbala omhlophe usinikeza lowo mkhondo loyo othenini
sibone ukuthi ngabe siyalithola yini igama noma cha. Umbala oluphuzi-ke wona kulomdlalo nawo futhi usinikeza umkhondo. Umbala ophuzi usitshela ukuthi ezinhlamvini lezi ezilotshwe umdlalo ohlelo ezinhlamvini ezithize zegama zikhona lezo zinhlamvu lezo kuleli gama umdlali okumele aqagele. Usho njalo umbala oluphuzi. Usho ukuthi lezi zinhlamvu ezilotshwe umdlali ohlelweni zikhona kuleli gama leli umdlali okumele aqagele. Kodwa lezo zinhlamvu zegama azikho endaweni okuyiyona yona egameni lelo okudingeka ukuba liqagelwe umdlali. Ngakho-ke umbala oluphuzi usinikeza lowo mkhondo loyo. Umbala oluhlazana usho ukuthi-ke izinhlamvu zegama ezilotshwe umdlali ohleleni zikhona kuleli gama leli umdlali okumele alithole. Kanti futhi lezo zinhlamvu zegama zisendaweni okuyiyona yona ohlelweni kanye futhi nasegameni lelo okumele lilotshwe noma liqagelwe umdlali wohlelo. Ke amathumbu ohlelo uhlelo umdlalo zinhlamvumagama yilo igama lalomdlalo leli noma igama lalolu hlelo. Lapha-ke okubalekile njengoba bese ngibalulile lolu hlelo lwakhiwe kusetshenziswa uhlelo lwePython. Lapha-ke kukhona insizanhlelo uThinta. UThinta wona usetshenziselwe ukwakha inkundla noma ubuso bohlelo. Kube khona insizanhlelo uRandom. uRandom wona usebenza ekuthenini uhlelo lokwazi ukukhetha igama lelo elizoqagelwa umdlali wohlelo. Khumbula ukuthi-ke igama elizoqagelwa umdlali alikhethwa umdlali, kepha igama elifanele liqagelwe umdlali wohlelo likhethwa uhlelo uqobo lwalo. Ngakho uhlelo likhetha igama lelo umdlali okumele aliqagele. Insizanhlelo uRandom isebenza lapho-ke ekuthenini ikhethe igama kulabo amagama khona ohlelweni. Ikhethe lelo gama lelo okumele ukuthi liqagelwe umdlali. La ku-word underscore list ilapho kufakwa khona amagama okudlalwa ngawo ohlelweni. Ila amagama lawa umdlali okumele awaqagele futhi laba kuba uhlu lamagama uhlelo olukhetha kuwo igama lelo umdlali okumele aqagele. Ngakho-ke la le ngxenyana yohlelo ingxenyana ebalekile u-word underscore list ngoba wenza lowo msebenzi loyo. Lapha-ke uhlu lamagama lungafaka ku-txt file kube uhlu nje impela olude lamagama. Lolu hlelo liyakwazi ukusebenza kanjalo ukuthi lithole namagama angalotshiwe ngaphakathi emathunjini, kepha amagama alotshwe kwi-txt. Lolu hlelo liyakwazi ukuthi liwathole futhi amagama alotshwe lapho. Kepha lapha-ke kulolu hlelo nakulesi sibonelo amagama okudlalwa ngawo ngiwalobe ngaphakathi emathunjini ohlelo. La enye ingxenyana futhi ebalekile le u-check underscore guess ngoba le ngxenye yiyo-ke eyingqikithi lapho khona umdlali okumele aqagele igama lelo okumele igama lelo olisehlelweni. Lapha-ke le ndawo iyona evezela umdlali umkhondo wokuthi-ke biliphi igama afanele aqagele nanokuthi-ke imaphi iziphi izinhlamvu zamagama okuyizona zona okumele ayilobe ohlelweni. Le ndawo isebenza lowo msebenzi lowo. Kuba enye futhi ingxenye yohlelo lapha khumbula ukuthi lolu hlelo lusebenza ngemibala. Umdlali kumele afunde imibala ukuze athole umkhondo wegama okuyilona lona
okumele alithole. Le ndawo esebenza lowo msebenzi loyo ukubonisa, ukutshengisa umdlali umkhondo okumele awulandele, ukutshengisa umdlali izinhlamvu okuyizona zona okufanele ayilobe ohlelweni ukuze athole lelo gama lelo okufanele alithole. Leyo ndawo isebenza, le ndawana, le ngxenye yohlelo isebenza ukwenza lowo msebenzi loyo, ukutshengisa umkhondo kumdlali ukuba umdlali akwazi ukuqagela. Futhi le ndawo yenza umsebenzi ukuthi itshengise umdlali imibala. Imibala futhi iyona enikeza imkhondo yokuthi umdlali ayilandele ukuze akwazi ukuthola lelo gama lelo okuyilona lona. Ake sibheke la ubuso noma inkundla yomdlalo zinhlamvumagama. Uhlelo ke lalomdlalo lubukeka kanje, umdlalo zinhlamvumagama. Lapha ke indawana la izikhala la qhamuka khona imibala okuyiyona enikeza imkhondo, la imkhondo leyo umdlali okumele ayilandele. Ebese kuthi la kulesi sikhadlana ilapho khona umdlali eloba khona igama lelo noma izinhlamvu zamagama la kulesi sikhadlana esimhlophe. Loba igama la, igama lilotshwa la kulesi sikhadlana, izinhlamvu ezinhlanu. Lapha ke umdlali kumele alobe izinhlamvu ezinhlanu kuphela zegama, hayi izinhlamvu zamagama ezingaphansi kwesihlanu noma ezingaphezulu kwesihlanu. Kumele kube izinhlamvu ezinhlanu. Ebese nansi inkinobho umdlali okumele ayiqagele ukuze abone ukuthi ingabe igama lelo alilobile igama okuyilona noma cha. Njengoba bese ngibalulileke ukubaluleka kwemibala. La sibona khona izinhlamvu zegama ezilotshiweyo la. Kodwa masibuka isikhala siyabona ukuthi awukho umbala okhona, umbala omhlophe kuphela. Lokhu kusho ukuthi ke lezi zinhlamvu zegama ezilotshwe la kulesi sikhala izinhlamvu zegama ezingekho ezinhlamvwini zegama lelo umdlali okumele aqagele. Kusho njengoba kumhlophe la, lokho kukhomba lowo mkhondo loyo wokuthi umdlali ubanda mpo, akasondele nokusondela egameni lelo okumele alithole. Inkundla yomdlalo zinhlamvumagama, umbala oluphuzi. Umbala oluphuzi-ke uyasinikeza umkhondo. Umbala omphuzi usho ukuthi umdlali useyafudumala umdlali manje useyela ngakulona igama lelo okumele aliqagele. La umdlalo-ke uma kukhanya kubonakala umbala ophuzi la kulezi zikhala, kusho ukuthi-ke kulezi zinhlamvu ezilotshwe umdlali la, lezi zinhlamvu zegama, kusho ukuthi ezinhlamvini ezikhona la ezilotshwe la, lezo zinhlamvu ezilotshelwa zikhona kuleli gama leli umdlali okumele aqagele. Ukuthi nje lezo zinhlamvu azikho endaweni e-right, endaweni okuyiyona yona la kuleli gama leli elilotshwe la. Umbala osaluhlazana. Umbala osaluhlazana futhi nawo usinikeza umkhondo. Uma imibala isinje kusho ukuthi ngempela umdlali useyafudumala, useyashisa-ke manje. Okusho ukuthi umdlali usezolithola ngempela leli gama leli yena alifunayo. Lapha-ke uma kukhona umbala oluhlaza la sibona igama elilotshiwe, igama elithi khala. Lokhu kusho ukuthi-ke leli gama umdlali okumele alithole liqala ngongwaqa u-K ligcine ngongwaqa u-A. Lo mbala ophuzi usho ukuthi leli gama umdlali okumele aqagele linonkamisa u-A. Ngakho leli gama kumele litholwe linongwaqa u-K, liqala ngongwaqa u-K ligcine ngonkamisa u-A. Lapha-ke imbala masenje kusho ukuthi umdlali useyela ngakhona-ke manje useyashisa imbala. Uma-ke imibala noma-ke lapha ezikhaleni uma sekuwumbala oluhlaza kuphela, lokho kusho ukuthi-ke umdlali usewunqobile umdlalo. Okusho ukuthi-ke umdlalo la usuke usuphelile, halala unqobile.
uma ke sekunje la kulezi zikhala lezi ezilapha ngaphezulu. Ayike bozakwethu